Hey, sanibona bafowethu. Ninjani? Nani bakangwane? Hayi thina siyaphila. Kude lokubi lesikubonako. Namuhla ngifuna ukukhuluma Siswati sakithi. Ya ngitabe ngisifaka nje enkulumeni yami ngiloko ngisifaka nje. Yabo? Ya ngisifaka nje. Manje naki inwele zami. Wena la lokho engizokusho. Ya, lengitakusho mina. Lokho engifuna wena ukulalele. Hey, webafowethu. Ngithanda ukuthi dudu kulamadoda lawa ahlukunyetwa abantu besifazane. Ya, lahlukunyetwa abafati. Uyathi kubuhlungu kanjani? Yathi kumatima kanjani kuhlukunyetwa umuntu lo thandzana naye, umuntu lophila naye. Fana nokuthi ushonile ingakho ngithi dudu. Angiyanivuthuvuthi impela ematfotsa. Ngoba kumatima fana nokuthi ufile, awuphili. Umuhlukunyetwa ilo mfati wakho lo ohlala naye lapho. Yabona. Uyazi ukuthi mina ngikhuluma nje ngoba ngine experience, ngiyayazi lento. Khona omunye umfati engike ngathandzana naye eminyakeni nje embalwa edlule. Yathandzana nokunye mfowethu. Ngiyakutshela. Ngiyathandana nomunye mina umuntu okade enzima kakhulu. Obenganqena ukuthi ngilele. Angazi noma ade ngidlisa. Manje obunye ubuthongo athatha ifoni yami ayiseshe. Uyalwadi ke luthanzo ukuthi lunjani. Uyamazi umuntu esilisa ukuthi unjani futhi. Kulo loluthanzo lolesikulo. So bafowethu lo muntu lade ngithandana naye. Ubekade ngihlukumeza ngendlela yokuthi bengize ngikhohle sometimes ukuthi ngiyindoda. Sorry kancane athi ngisule ikhamera yami. Uzongibona kahle. Ya. Like this athi ngisule futhi. Nakunitshela. Yazi mina ngitshela ukuthi lo muntu kade ngihlukumeza ngize ngikhohle ukuthi ngiyindoda. Yazi umhlukunyezwa umfazi uyakhohlwa ukuthi uyindoda. Khohlwa impela nje ukuthi uyindoda. Ngoba umfazi mekuhlupha ekuhlukumeza ayikho into ongayenza ngaphandle kokuhlala ucabanga nje ukuthi ngenze njani ngalo muntu. Yabona. So ngiduduza wonke amadoda avumela abafazi ukuthi abahlukumeza. Mina ngazama ukumgoqa agcina ngihlukene naye. Ngezathu ke ezithile. Yabo? Because ngeke phela sihlale singasamadoda sodwa. Yabo? Ngeke ngimusho egama vikela isithunzi sakhe kodwa ke uyazazi naye. La muntu ade ngihlukumeza ngalendlela yokuthi bekunzima nokumtshela ezinye izinto ezisensitive. So kwalokho gcine futhi kubanga amazondo nempi. Uyabona? So ke bafowethu yabo makuthi umfazi wakho uyakuhlupha iyodwa into omele uyenze hlukana naye ngoba sikho isikhathi sokukhuzana nomuntu. Uyabo? Yabo. Yebo bhuti. Oh, okay. Angithinta kuWhatsApp kuyona number. Yabona makuthi uhlukunyezwa umfazi. Umfazi bafowethu ipoison. Umfazi mfuka untshela umfazi mekuhlukumeza afana nokuthi udlisa ushevu. Yabo? Ngoba ayikho into ozoyicabanga. Makuwukuthi uhlala nomfazi okuhlukumezayo. Ngeke lahle. Khona ezobona ukuthi ukubaleka kangakanani ukuhlonipha indoda. You understand? Mina ngamshiya engihluphe njalo ngimthanda. Ngamshiya. Amshiya impela nje. Amshiya kwadabukisa. Yabo? Ngoba ezitshela ukuthi mhlambe mina ngiphelele ngaye kuye kanti hayi mangihamba namasendami kodwa nginenkinga ngahamba impela nje. So
engingakusho umfazi wakho makuhlupha bafowethu kulesikhathi samanje hlukana naye. Mina ngikutshela ukuthi bengilala ebusuku ne ngithi ngilele azi noma kade ngifakela iphilisi lokulala noma kade ngidlisa ini okanye kade ngiphephe ngishawa obunye umuntu ongathatha ifoni amayisesho athathe zonke inamba zefoni yami ezabafowethu ezabangani abangiphila nabo athathe ngicela umbambe lapha athathe abafonele abuze ukuthi uphungale njani konjani yakhona lokhu engakutholi kahle yabo hawu madoda kanjani yebo lento leyo. So mina ngitshela ukuthi ngiyamazi mina umuntu wesifazane ukuthi unjani ohlukumezayo, ingakho ngiduduza amadoda nje abhekana nalowo mshophi loyo, abhekana naleso simo leso sokuthandana nomuntu ohluphayo. Nawo futhi amantombazane bakhona abanye abathandana namadoda ahluphayo, heyi kunzima kakhulu yabo. Nje lidlala kule department le akudlaliwi madoda, akudlalwa, hhayi akudlalwa. So ngiyacela ngani zakwethu ukuthi ningabulalani. Umuntu uma ngabe kuhlukumeza miyeke impela nje, miyeke yabo uchitha. So enginitshela khona ngani zakwethu ukuthi umuntu mekuhlupha miyeke ungalwi naye, just leave her or leave him ngoba uyahlupha, you understand? Uzokuhlupha lowo muntu nakusasa, uzokulalela liyekezo fika ulibeke lapha ya. Umuntu mekuhlukumeza miyeke bafowethu, miyeke bakithi, miyekeni. Ngiyaphazamiseka futhi angikwazi ukukhuluma kahle ne ya, khona abantu abasebenzayo la manje ngiyaphazamiseka, kodwa engingakusho ukuthi-ke umuntu uma uthandana naye hlukana naye ngokuthula, ungambulali. Ngiyazi kunzima impela nje ukuhlukana nomuntu omthandayo ongaboni into oyizwayo wena, into oyifisayo, ongafuni ubambisana nawe. So abanye baze bakhetha ukubulala or ukuyibulala. No, akukho right. Uma kuwukuthi umuntu uyakuhlukumeza zama ngazo zonke indlela ukuthi uphume kuye. Ngangitshela-ke mina amanye amadoda ngifuna unikeza i-tip, unithiphise ne. Uma kuwukuthi uthandana nentombi, angeke ngikhulumele abafazi phela angaze bewumfazi. Uma kuwukuthi uthandana nentombi womfazi wakho, umbambe jola indoda, ungamlwisi, yabo. Yazi into omele uyenze, umele enzenjani? Hamba ulale naye okokugcina, laleleka kakhulu, ulale naye usuku bonke okanye usuku lonke, 4 hours round the-one. Ngenithiphisa ukubeke la engqondweni ukuthi lo muntu ngimdla okugcina, ngifuna ukuthi isithunzi sakhe sonke siphume engqondweni yami, ukum-imagine ngifuna kuphume engqondweni, ngoba into ebulala abantu imagine nokumcabanga umuntu. Mtshela ukuthi njengamanje ngidla isifebe, understand? Lala naye kakhulu okugcina, qeda uhambe umlahle, ungamtshela ukuthi awuzamfuni umqeda ulana ngoba uzokubophisa athi umrephile. Hamba phuma kancane uhamba isikhathi, umtshela ukuthi hayi mama, uhlulekile ukuyiphatha, mina sengithola omunye umuntu. So ngiyabonga, yayibona lento leyo, uzobona yiwumuthi okulapha inhliziyo. Ungayi enyangeni uyoyitshela ukuthi wena uhlukane nomfazi ngenxa yokuthi umthole ejola. Cha, hamba ulala naye, udelise inhliziyo yakho, uzobona ngeke uzace, ngeke uhlule ukuthola omunye umuntu okuthandayo, ngeke uphathwe i-stress, you understand? So injalo-ke bafowethu indaba, uma kuwukuthi uhlukana nomuntu, hamba ulala naye ugcina. Iyona ndlela yokulapha inhliziyo leyo. Mina ngeke ngikhohlize ngithi uyoyelashwa inyanga, yokwelashwa yiyo lento, ayindivele niyathandana, uphazamile, ezathi uyamxolela, lale naye, gcine lapho, qale kuba nama-excuses, uphume kanje, wenza kanje. Ngiyakutshela mfana, yilona iphilisi lelo lokulala nomuntu, lokuhlukana nomuntu okuhlukumezile. So-ke bafowethu, ngisazoza nazo iy'ndaba, ngiyaniqeqesha nje lokhu enginiqeqeshile. Hambani no-like and follow-we, ni-subscribe, ungakhohlwa
Yabona nje ividiyo yami uke wayibona, subscribe. Ividiyo yami uke wayibona, like, comment, ngisho ungabhala umsangano kulungele phela. Commenta, ulike, ufollow, usubscribe, wenze yonke lento. Bonke abasubscribe-ile ngiyabonga kakhulu bakangwane, ngiyabonga kakhulu Zulu omnyama, uNkulunkulu anibusise. Nani bakangwane ekhaya eSwatini ngiyanithanda kakhulu. Ya, ngitawubuya ntonibona ngalapho. Yebo-ke nganeno kuyashisa, kuyabanza, kuhlangahlangene khombe etsheni, umkhova uyakhala ngale kwentaba, kubi. So ngiyabonga kakhulu-ke bafowethu. I-support ngiyayithola impela kakhulu nakulaba bafowethu abaphesheya kwelwandle. Bangifonela impela, bayakhuluma, bayakhomenta. Nasekhaya eSwatini, nasekhaya eMozambiki, nasekhaya eZimbabwe, nasekhaya eLesotho, nasekhaya eNatali, nasekhaya khona la kufinyelela khona nje izwi likaPhungalenje, eBotswana, yonke indawo. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu anibusise. Niphile nje. Ngibe lokho nje ngilethele indaba ezimnandi. Wakhohlwa ulala nomuntu okujwayelayo.